sibingelele mbukeli ngasekhaya siphinde futhi sibingelele futhi umlaleli. Njengamanje silana ke endaweni yaseBabananga Emcakeni Trust. Njengamanje sinaye ubaba uShenge ongomunye ke oba umsunguli ke wayo Emcakeni Trust. Ubshenge asikubingelele sikwamukele. Ngiyabonga kakhulu ngiyanibingelela nami nonke. Siyathokoza kuyintokozo ukuthi ke sibe namhlanje. Awusithathe nje usibheke ukuthi masikhuluma ngomcakeni Trust. Sikhuluma ngani yaqala nini, yaqala kanjani, mama kuphi njengamanje nayo? Kuthe ngonyaka ka1992 ngangisebenzela lokhu namhlanje okubizwa ngokuthi iHeritage amafa aKwaZulu Natal. Ngaloyo nyaka ke kwakusehlukene ngangisengaphansi kophiko mina likahulumeni wobandlululo waseNatal okwakubizwa ngokuthi Museum Services. KwaZulu kubizwa ngokuthi iKwaZulu Monument Council. So ngase ngithola ugqozi lokuthi ngilandele indaba zomlando. Ngabe sengiqala lapho ke sengihambe ngixhumana nabantu abadala ngifuna ukucosha nje ukuthi imvelaphi kahlehle yabantu bakwaButhelezi bavela kuphi bangobani. Kulapho ke ngathola khona ukuthi bonke abantu bakwaButhelezi badabuka eMcakweni okuyila eBabananga. Nami ke ngayibona ngimkhulu kakhulu ukuthi hawu kanti ngihlele emthonjeni wesizwe sakwaButhelezi. Ngathola kugqozi kakhulu ke ngehla ngenyuka ke ngiqoqulwazi omunye wabantu abangisiza kakhulu iqhawe lakithi inkosi yakwaButhelezi umntwana kwaphinda ngene. Ungomunye wabantu nje bokuqala engathi angixhumane nabo ngaleso sikhathi. So ke kuthe uma uhulumeni wobandlululo not wobandlululo uhulumeni wentando yeningi evula iwindow lokuthi abantu abaclaim amalungelo abo omhlaba. Ngabe sengifaka ke mina isicelo sokuthi thina la eMcakweni sifisa ukubuyisela umhlaba waseMcakweni. Ngokomlando nje sasingaphansi kwenkosi uPhungashe angiwabali amakhosi angemuva noma angaphambi kwalowo. So ke umlando esiwufakile eminyangweni yilo othi isizwe sakwaButhelezi ngaphansi kombuso wenkosi uPhungashe sicela ukubuyisela umhlaba waso eBabananga eMcakweni. So ke uhulumeni usebenze lolo daba kwaze kwafika lapho kuregister khona itrust trust yomphakathi ngoba ngisho nangokwamaphepha kubhaliwe ukuthi kwakungesibona bodwa abantu bakwaButhelezi nakuba bebengaphansi kombuso wakwaButhelezi kodwa kwakungesibona bodwa abantu bakwaButhelezi kwakukhona nabantu bakwezinye izibongo. So ke sihlangene ke sisonke singumphakathi waseBabananga singumuzi waseMcakweni okungumthombo noma okuyila ukudabuka khona isizwe sakwaButhelezi. So ke saclaima ke lo mhlaba kwa register ke le trust. Umuntu ukugugumbena le trust ke iminyaka engazi ukuthi uzothatha nahlanganise nani ikakhulukazi ngoba la eBabananga sihlala kakhulu nabantu ngenxa yesimo sobandlululo abangalicoshanga nethuba lokuthi babone isikole. So ke umuntu besebenza yedwa ngokuyikhandla uzama ukuvala ikhala as much as bekuthiwa we are 7 trustees but ngandlela yimbe ubuyithola uwedwa kodwa kuukuthi ke phela uyabaqoqa abantu abadala ubahlanganise ubabeke esithombeni ukuthi yini ozama ukuyenza. So ke usunguleke kanjalo kumcakweni trust. Sesisebenze ke sesinalomhlaba kuhulumeni asibuyisele wona kwaze kwafika lapha ke esicosha khona ke ithuba lokuthi sithola ama investors senza ke lesi sicibi ke esikhona njengamanje. Ngazathi ukudlula kancane lapha esitolo ngabona cha zikhona ke ilwane mhlawumbe ngabe ziphephe kangakanani kubazingeli nakuba nje bomphakathi ke ba understand baqonda yini. Ukhuluma indaba enkulu ngoba phela le yokuzingela ngicabanga ukuthi inkinga esinayo umhlaba wonke. Nathi la eBabananga besinayo nje inkinga abazingeli even before kube khona isicibo. Kodwa ke Nkosi yami ngeke ngiqamba manga abantu bakithi sekufike lapha abayihlonipha khona into yemvelo sebefundisekile bayayithanda. Nathi sikhule nje kuzingelwa kodwa izilwane nomhlaba kuvikelekile. So uma kungukuthi kukhona ukuzingelwa khona sokuba khona nje kuleso simo leso sokuthi hayi indoda nje yakwaZulu iyathanda ukuthi kancane kancane ikitezithi ithola unogwaja. So asinayo inkinga enkulu ngaleyo ndlela yokuzingela no abantu sebefunde ukuyihlonipha imvelo okuyinto ebesiyifundisa kakhulu abantu bakithi. Kahle sazabona futhi ukuthi zikhona izinto enizenzela umphakathi kule minyaka nje edlule sibona hambela izikole enibiza abantu ke nibaphe mhlawumbe ukuthini okulonyaka eniwenza yini enisenzele umphakathi kulonyaka yini futhi enisezoyenza futhi. Mina njengamanje ngikhuluma njengofounder umsunguli wetrust yaseMcakweni. Kodwa kukhona usihlalo wetrust okubaba uKenneth Buthelezi. Ngoba ithemu yami kuba usihlalo iphele eminyakeni emibili edlule. Kusukela nje itrust yabakhona besilula kakhulu isandla emphakathini. Njalo ngonyaka besiba nemicimbi lapha esixoxa khona umphakathi ndawonye
ngo-16 June sihlanganisa i-youth senza izinto zabantu abasha senza omaskandi ingoma nazo zonke izinto ezifana nalezo bese ukuthi nokuncane sikutholayo silekelele izingane zasendaweni usisi nje lo simdlala e-office njengamanje ungumphumela ngoba ufundile waze wawufika ekwi-tertiary level umphumela wethu njenge-trust ngoba abantu bakithi iningi labo abanabani so kusebenzeka kanzima so yonke leminyaka ziningi izingane esizisizile ukuthi zifunde baningi abantu esibasizile ukuthi baphile badle ikakhulukazi lapho thola ukuthi khona sekuvele isifo abantu abanawo amandla singenelele njenge-trust cabanga ukuthi ukubonile lokho kaningi singenelele ezimene ezibucayi sitakula abantu ezimene ezibucayi so sesikwenzile lokho kaningi ezikoleni sihambisa izicathulo sihambisa izinsiza kufunda noma izinsiza kufundisa kuningi kakhulu esesikwenzile kuthe ibhodi entsha iqale yona ke uhlelo engicabanga ukuthi liqale ngonyaka ongalokwa lodlule uhlelo lokuthi njalo ngoKhisimusi noma just before uKhisimusi bakhiphe ke ama voucher kuona wonke ama beneficiaries ukuthi abantu ngezinsuku zamaholiday belale bedlile bajabule nabo njengawo wonke umuntu kodwa okwenzakile kulonyaka okuhlukile kakhulu sikhiphe inani eliphezulu kakhulu lezicathulo zengane zesikole ezikoleni ezahlukehlukeneyo ezisurroundile kwasukuthi ngoJanuary sase sinikela kubantwana abangaphezulu kwama-30 ngemali yokuregister kuma tertiary institutions okuyinto esiyiqhenyayo ngawo kakhulu esiyenzile futhi okunye sikwenzile kulonyaka siphumile nje eSouth Africa iproject ebengitholele ifunding somewhere else ngathatha itrust ngayikhiphela ngaphandle kwezwe sahambela amazwe angaphandle just ukuyofunda ukuthi ama-trust enzani emphakathini ama-trust aphila kanjani emphakathini so nje ziningi kakhulu izinto esizenzile esizenzele umphakathi and siyayiqhenya kakhulu ngalokho ekuzokala kahle baMshenge asiphethe mhlambe nje awakho ongafisa ukuphetha ngawo la ngoba siyabona bakhona ababukeli ke abazibe besibukile futhi nabalele bakhona belalele mhlambe nje ungathini ukubona ngingathi into esizama ukuyikhuthaza into yobunye into yokubambana into yokusizana singabantu abamnyama asingashiyani uma kungukuthi kukhona umuntu ozamayo akasupportwe noma akalekelelwe ukuthi aqhubeke azame angaphucwa amandla ukuthi azame lapha emcakwini angikholelwa ekutheni kukhona even uhulumeni akwenzile okudlula thina la eBabanango njenge-trust yasemcakwini usizo elisisabalalise kulomphakathi lukhulu lokho ongakazi ukubona through isicibile esikhona njengamanje esifakwe yithi njengomcakwini trust abantu bambelwe amanzi ama-boreholes abantu benzelwa ama-ground inkundla zokudlala abantu banikezwa amajezi ama-clubs ebhola nikezwa amajezi okudlala kuningi kakhulu okwenzakele so siyayifisa kakhulu isupport ukuthi ngoba siyazi ukuthi akhoswa kalingenasici nathi kaningi siyasithola sithi senza okuhle kodwa sithola izinhlamba futhi kakhulukazi abantu abanentshatshanyanyana ibona abasiphethe kabi kakhulu ubona ukuthi uthi wenza okuhle uthola inhlamba so ke ngiyakhuleka kakhulu ukuthi abantu abasupporte sometimes isupport esidinga akusiyona imali idinga nje isupport ihug ukuthi nje umuntu athi hawu siyabonga wenze kahle lokho kusinikeza umoya ukuthi siqhubekele phambili baMshenge sithokoza kakhulu sibonga kakhulu isikhathi sakho ukuthi asipha sana thokoza mina kakhulu siyathokoza